Support ye vision yomsuku. Support ye vision yomsuku. Gini nonke baholi basekhaya eCovid. I know what you understand that. I'm just emphasizing. Umnikazi wombono uba munye kuphela. Bonke abaholi abagcwele endlini njengoba bengaka bazokwenza ukuthi umbono uphumelele. Wonke umuntu ongumholi okulendlu uzophushela ukuthi umbono uphumelele. Hayi ukuthi abaholi abaphakathi endlini bazoqala owabo umbono bafuna ukuguqula umbono walo obiziwe endleleni. Ophakamizidalo
Talwa
Ngaphuma ngapha location.